Sibingelele futhi babukeli esiqephini sethu i-podcast with uMenkeza. Bafethu-ke namhlanje siniphathele uhlelo olusematheni kakhulu. Lolu daba lolu oluthinta-ke ukushadana, ukuthatha isibongo sikamama uwumuntu wesilisa. Olusematheni kakhulu kulezi iy'nsuku esingazi ukuthi liqale kanjani, oluzosiqhatha bafowethu. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba-ke nensizwa-ke umnqobi. Mnqobi wababingelele mese uyayithula mfethu. Babingelele ababukeli ekhaya. Igama Umnqobo kaNgema, Ndana kaMakhutha. Ngiyathanda ukuthi ngiyirefere as umuntu oyi-social commentator. So, ungibhalile uMenkeza ukuthi asosahlela nalo udaba osegodweni kulezi iy'nsuku. Udaba olumayelana nokuthi wena muntu wesilisa usuyakwazi manje ukuthi uma ushada or ushadelwa uyakwazi ukuthatha isibongo somuntu wakho. Siyabonga, siyabonga. Mfethu ufuna uchazele ababukeli la ukuthi kahle kahle vele i-background yayo lo mthetho lona iqhamuka kanjani? Size siba kule nkinga esikuyona nje, sifike kuyona kanje ngoba izosikhatha le nto. Wena Menkeza uyazi vele ukuthi yonke into iba nomsuka wayo. But ngiqala ukuthi siqale sibuke ukuthi yini le bangwayo kahle kahle. Ezisusa umuntu ekhaya athi udaba uyolufaka enkantolo ngoba ufuna ukuthi kwenzeke into ethile. La kubangwa indaba yesibongo. Osingasho ukuthi isibongo somuntu siyi-identity yomuntu. Kodwa manje laba abafaka icala bathi bona bafuna ukuthi bapayindwe ile ndlela bekuphilwa ngayo. Bathi indlela eyisidala leso enciphisa ilungelo lobunye ubulili phezu kobunye ubulili. So la sinama-couple awu-2 wase-Free State. Ahamba lama-couple lawa singazi ukuthi ayihlangana kephi noma babangani or abahlanganiswe iy'nhlangano cause kuyavela ukuthi kunenhlangano la kuthiwani i-Free State Advocates bathi basapotha kulolo daba lolu. Shuthi legally ngoba kuyabiza amakhesi la ngasey'nkantolo, kakhulu amakhesi azophathelana nama-Constitutional Court. So wahamba umndeni lo wakwa-Vandermerwe nomndeni wakwa-Donnell. La umndeni wakwa-Vandermerwe ubaba wakhona uthi benza isivumelwano nomakoti wakhe sokuthi uma kufika isikhathi la beshada khona yena uVandermerwe ngeke asisebenzise isibongo sakhe, uzosebenzisa esasekhweni lakhe. Yabo. Uma sebeshada-ke sebeyorejista umshado Home Affairs, bafike lapha i-officially yabatshela ukuthi ngomthetho kuleli zwe leli akuvumelekile lokho ukuthi umuntu wesilisa angasebenzisa isibongo somuntu wesimame. Kuphinde kube yilaba bakwaDonnell la khona na indoda lokhu ithi yona ifuna bathi leli gama uku-hyphenate. Shuthi uthi le ndoda le ifuna ukukhanda i-double barrel ngesibongo sakhe nesibongo samakoti wakhe. Nalabo futhi bafike baqhithwa khona kwathiwa wena muntu wesilisa ukwazi ukuthi unga-hyphenate isibongo sakho or unga-add-a isibongo sakho phezu kwesibongo samakoti wakho nikhande i-double barrel. Double barrel kubani? Umuntu wesimame mefuna ukugcina i-maiden name yakhe or isibongo sakhe sakubo azobe sesilumbanisa nesibongo sala eganele khona. Sike sibabone uthola ukuthi umuntu unesibongo sakhe nesibongo sala aganele khona okwakubiza ko-2. Impela nje singenza example iNkosazana Dlamini Zuma. Okay. Abantu kanje umuntu odumile nje osebalazweni oney'bongo ey'mbili. Abanye baye bayithathe lento bayihlanganise nokuthi omunye umuntu kafile ukuthi uma efundile to the point ukuthi ulo mkhakha awufundele noma la esebenza khona kade yaziwa ngesibongo sakubo kakhulu. Akafuni simlahlekele leso sibongo leso uma sesebenzisa esendoda ngoba ayisebenzise zombili. Khona kuyohlezi kukhona ukuthi ungowakabani. Ngibona leyo nto leyo. But kuthina ibingasi-affect kakhulu leyo nto leyo ngoba intombi mayigana or umama mayigana ubevele esebenzisa isibongo sakubo emzini. Mina nje udadewethu uma ehamba eyogana la ezoganela khona uzorefera kuthiwa ubani? uMaNgema. Yeah, umuzi lapho kuthiwa umuzi kaMaNgema. Yes, or indlu kuthiwa kwaMaNgema. Even though kuyikanzama lapho yes. Kuba kanjalo. So
bengingaboni mina ukuthi thina i-youth affect-eke kodwa ngoba sesabanje ezweni. Kuyisukela ikhaphuli nje yawuthuna, baliyisa e-Free State High Court udaba. I-High Court yathola ukuthi impela liqindezele ilungelo labo. Lase yalidlulisa udaba yalisaphi e-Constitutional Court. Ngoba enye into kufanele siyi-understand, kulelizwe sina one man one vote. Shosho ukuthi wena Celani nami Mnqobi. Kunesikhathi after every 5 years la sihamba khona siyovota khona. Uvotela inhlangano oyithandayo ngokuthi kunani ekuthembise yona. Siyivotela iy'nhlangano zingene ePhalamende. Phalamende yila kudraftwa khona imithetho ezolawula izwe. I-draft imithetho kodwa abake bakhohlwa ukuthi basitshele kona ukuthi imithetho kulelizwe ingashawa. Kodwa uma kukhona la kutholakala khona ukuthi iyaphambana nomthethosisekelo, kwi-constitution yezwe, umuntu ongayizwisisi kahle lento leyo unalo ilungelo ukuthi athathe lelo daba liyese enkantolo. Njengalona. So laba bahambile baya kwi-constitution bathola ukuthi le act elawula iy'bongo zabantu uma kuzala umuntu or kushada umuntu, bathola ukuthi umthetho wango-1992. Base bethi bona kanjani ukuthi siphathwe umthetho wango-1992 ekubeni izwe lakhululeka ngo-1994. I-constitution entsha yadopthwa ngo-1996. Yayibona-ke leyo nto ya. Bangena ngalokho ukuthi kuthiwani umthetho lona uhambisana nama-colonial times, uhambisana ne-Roman Dutch law yayithi uma owesimame eGhana uzosebenzisa isibongo sendoda yakhe. Ijaji silithini-ke lona. Lisi ijaji liyahambisana nabo ijaji uTheron wala eThekwini. Afunde e-KZN. Yayisana Phela yena uzohambisa ngokomthetho ukuthi vele inkantolo encane i-Free State High Court ayisinqumile vele ukuthi lo mthetho lo yamqindezela. Lapha i-Constitutional Court sikuyoshaya isigxivizo nje sokuthi nina ePhalamende guqulani lo mthetho lo noma shaya umthetho omusha ozobe usumvumela umuntu ukuthi akathathe isibongo masamba methanda. So bahamba-ke ijaji kwi-judgment yakhe uthi lento yokuthi umuntu anganikezwe ilungelo lokuthi ay'khethele yena ukuthi usebenzisa siphi isibongo kuyakucindezela ilungelo lakhe. Nokuthi indaba yesibongo nje as a whole kuyinto leyo eyakhandwa ama-missionary nama-colonial government ukuthi kubhayinde umuntu ukuthi uyilesi sibongo lesi. So ku-unconstitutionally ngokwenza ukuthi ungaphuca umuntu ilungelo lakhe lokuthi ay'nqumele yena futhi uthatha siphi isibongo. Isho njalo lo. so usuphasile lo mthetho. Umthetho awukaphasi. Into eyenzekile ngokufunda kwami nokulandela nje okwenzakalayo. Ijaji lithi linikeza iPhalamende 24 months or sithi 2 years ukuthi laphaya ku-section 26 lo kade likhuluma ngawo kuleso sigaba leso kufanele ba-amende lo mthetho lo oprohibitha noma ovimba umuntu wesilisa ukuthi athathe isibongo sikamama. So kulo 24 months lo either bakuchibiyela lokho okubhalwe laphaya noma bashaya umthetho omusha. Hhayi ngiyezwa kushuthi abantu sebeyithathela phezulu kakhulu and i-worry eningi yabantu isekuthenini izwe kumele livikelwe. Siyabona ukuthi kuney'nhlangano ey'zamayo ukuthi i-protect South Africa njengoba yibona ukuthi South Africa ngathi izwe lithatha kakhulu abantu bokufika. So i-worry enkulu ukuthi akuzosuka yini umuntu wawelinye izwe ashade nosisi bethu bese eba wakanzama. Yabo iyona nkinga enkulu abantu abakhala ngayo kakhulu kulo mthetho. Ubona kanjani lapho? Ngeke kuze kufike lapho mawukuthi uyaphatha. Angithi phela uyazi vele ukuthi abantu abayingangxenye njengamanzi kuyohlezi kube khona nabaphuma eceleni. La eSouth Africa sikhule kunezizwe ezaziwayo ukuthi izizwe zala eSouth Africa. Kodwa kuthi after 94 kwakhona izizwe ezintsha ey'fikayo. Amengathi zingekho la. Zafika lezo zizwe lezo
zazwana nabantu bala baze baganana abantu bala. Abanye bebethandana ngokweqiniso, abanye beshintshisana iy'mali ukuze kushadwe khona uzothola lo buzwe bala. So yebo, njengoba sisho nathi ukuthi le nto le izobuya vele izoxabanisa thina ekubeni thina besingangena iy'ndawo uhamba lama-couple out ways udaba futhi bengingasikhonisedi thina ukuthi kunabantu abanjenganathi. Izosilimaza le nto le ngoba phela uhlezi kunaleyo element leyo yokukhohlakala okuzoba khona ukuthi kuzosuka indoda laphaya ey'le sizwe lesi sangaphandle ize la masithi hhayi ukuze iy'nto zami zibe lula lo wami angasithathi lesibongo sami ngoba manje iyosheshe iqaqe indaba yakho ukuthi ugana umuntu wangaphandle. Akube yimina oshintshayo, ngibe owakwenzami noma ngibe owakwangemi. Hhayi yona into engenhle ngempela. Manje masesiza la osikweni-ke kusho ukuthi labantu abashaya le mithetho lena bavele bashaye nje imithetho bengayibheki ukuthi izosilimaza kanjani. Thina nje sabantu abamnyama sikholelwa kakhulu ey'ntweni eziwusiko. Into ephambene kakhulu leyo nosiko. Bengingathi nje mina ngiyafisa ukuthi ngabe from the start iy'ndaba zemishado sagxila kakhulu ngendlela yethu yesintu kuzona. Even ngisho white wedding uthola ukuthi nje asiyingeni indaba yakho. Ngoba ekugcineni futhi uyathola ukuthi esintweni umuntu uma ngabe eshadile wathelwa ngenyongo lo wesifazane ayikho i-divorce. Kodwa kuthina khona ama-divorce manje. Anisamba vele ufuna ukuyishada ayiwu-two imishado. Ufuna ukubhadela wesintu nalo omhlophe yabo. Ekugcineni futhi kube khona ama-divorce yabo. So nje mfethu le mithetho lena angiyiboni kade ukuthi mina isiyisaphi ngoba enye into futhi idala ne-gender based violence lezi zinto lezi yabo. Evele kushawa nje imithetho kuthiwa uma ngabe uthandana nomuntu uma uke wagibhida for 3 months umuso kowenu. Uyakhumbula lo mthetho njalo ukuthi umuso kowenu. Ngitshele-ke uma kuthiwa mhlawumbe sengiqabene nalowo muntu usewufuna ngempela umuzi ukuthi leyo nto leyo ngeke ize ekugcineni isiyenze ukuthi umuntu wesilisa agcine esenza into e-wrong. Abanye bayadivosa kuthiwa umuzi kumele usale nomama abuyele ekhaya ayohlala kuthula umuntu kade enesithabathaba somuzi. Lowo muntu wesifazane ajike ayofaka indoda kulowo muzi ayidala yini iy'londa loo nto enhlizweni. So izinto ey'njengalezi uma ngabe y'shaywa ziyimithetho mina ngibona ukuthi kubalulekile ukuthi abantu besifazane as much as benikezwa amalungelo bangabe sebenikezwa amalungelo abangawa-deserve azobaqhatha namadoda ekugcineni bese kufa abantu besifazane yabo ngoba siqhathwa uyena uhulumeni ngale mithetho. Ya, inkinga wena Menkweza into engiyibonayo uhulumeni wethu usewayivalele ekhoneni ngey'ntweni ey'ningi ngoba ngesikhathi meyibhala le constitution ngeshwa-ke sasingekho sobabili ebhala i-constitution kodwa iyasilimaza namhlanje. Angithi i-constitution eyabhalwa from i-period ya-94 to 96 yadoba. Singazi-ke noma kwakukhona ama-public hearing yini for i-input yabantu ukuthi yini ababeyifuna ukuthi ingene kule constitution le. So sesihambile manje for a period of close to 30 years sinale constitution and kuyabonakala ukuthi imithetho ekule constitution ayihambiselani nendlela abantu abafisa ukuphila ngayo nendlela abaphila ngayo. Kuthathwe izinto zasentshonalanga zazobekwa phezu kwamakhanda ethu ezisiphoqa manje ukuthi siphile ngaleyo ndlela leyo. So iyasilimaza lo mthethosisekelo but at another point futhi i-blame ezinye izinto zoyithatha ngiyibuyise nakuthina nabantu abaphethe indaba yosiko kuthina okwamakhosi ngoba kufanele ngabe esikhathini samanje la yonke into idocumentwa khona izoba nesisindo. Fanele ngabe sisinayo into eyi-document elawula yonke into ephathelene nesiko lomuntu onsundu. Senze example ngathi nje singamaZulu. Fanele ngabe sinayo i-document ekhulumani e-written ukuthi uma kuzala umuntu ulandelwa yiphi inqubomgomo. Uma kuhamba umuntu emhlabeni ngokwesiko ulandela yiphi inqubomgomo. Uma abantu beganana from step 1 to step 10 ukuze u-10 igaba kulandelwa yiphi isigaba step by step because leyo document leyo iyasiza ekutheni uma uhulumeni esefuna ukushaya imithetho sithi thina nayo into esinayo Esiphila ngaphansi kwayo noma imuphi umthetho eniwushayayo sengathi ungahambisana nale nto le. Ya kuba njalo impela ngoba uqinisile. Because asinayo leyo nto leyo. So uhulumeni uyishaya imithetho njengayo leyo kade usho ukuthi mina ahlala for a period ethile senithathwa ngokuhulumeni ukuthi nigalene. As much as ayekhona ama-public hearing ngalezo zinto lezi kodwa asinayo into ebhalwe phansi ethi thina siphila kanje. Thina umuntu ukuze kuthiwa umgalele kumele ngimlobo kube khona la. Nakhona
kwabo ubheka nje umthetho i-Customary Marriage Act. Inakho lokho but nakhona ayikhonsidi wonke umuntu, iyathatha zonke izizwe zabantu abamnyama la e-South Africa, iy'bhanqa zonke emthethweni owodwa. Khona izizwe la kuthiwa khona buke wavela ekhweni lakho seniganene. And la kuthina kuthiwani, umama uphelela ngesigcawu, yabo. Kodwa uhulumeni uthini wona uthi uma wake wakhombise inhloso yokuthi lo muntu uyamthatha, wakhona ukukhipha kubo, wakhona nobufakazi bokuthi ukhona ukukhiphela kubo, sekuyispouse sakho leyo. Ngiyakhumbula ummeli kade ngithenga something edinga ukuthi ibhale phansi, wathi ufuna i-ID kamama. Ngamlobola yena ngathi mina wathi automatically lowo muntu leyo uyey'ntweni zakho. So into ey'kanjalo-ke ezisilimazayo ukuthi isiko lethu sigcine selidictate-wa abantu abangayona ingxenye yaso, sebesebenzisa imithetho yaseNtshonalanga noma besebenzisa indlela ezovuna bona ukuthi le nto bayibhange kube yinto eyodwa. Shuthi kahle kahle singasho ukuthi singakhala futhi ngengonyama trust ukuthi kufanele ngabe uyasilekelela ey'ntweni ey'ningi kufanele ngabe iyangenelela kuzona. Ngizokhuluma nje sibuyele emuva nakule nto yelobolo ukuthi kufanele ngabe siyangenelela ukuthi kumele ukuthi libe iy'nkomo ey'ngakhi ekumele linyele, ngoba kuthiwa ngekudalingezweni iy'nkomo eziwu-11. Lena ngakazi libe iy'nkomo ezi-11 kwakuba amadlandoda. Ukuthi into khona amadoda ayengafuyile ayilima kakhulu. Yayingaloba yilobosha ngesivuno. Khona indoda eyayingenanga mhlawumbe iy'nkomo engalimile, yayihambe iyovela emzini wendoda ithi ngoba nakhu ngiyekile angiganiwe, iyahamba iminyaka. Mase ilobole ngesikweletu kuthiwa okay kulungile, siyakunika lo makoti lo, kuyothi ungathola ingane yentombazane uma siyogana yona, iy'nkomo zayo zizobe sey'buyela ekhweni layo indoda. Heyi, ziyabiza lezi zinto manje Mnqobi. Uyabona ngiye ngibuka uthole ukuthi umuntu uhambisa iy'bizo, umcimbi nje wokuhambisa iy'bizo ekhweni lakhe emasebenzele izinto ezenziwa manje omadekho nani nani. Uthole ukuthi umcimbi uwodwa udonsela like 100,000. Iy'nkomo zamalobolo y'donsela koba ko-8. Bese uyangitshela-ke ukuthi ekugcineni mase kuthiwa sengiyahlukana nalowo muntu kudaleka inkinga engakanani. Bese ecabanga zonke lezo y'mali. So ngenkathi mhlampe nayo iNgonyama Trust kule nto kade ukhuluma ngayo ye-document ukuthi kufanele ngabe siyingenelelile yaqhamuka nayo inqubomgomo esiphila ngayo sabantu abamnyama ukuthi thina siphila kanje. Ingagwemeka zonke lezi zinto lezi ukuthi kuthiwa hayi umuntu wesilisa, umuntu wesifazane uyena othatha isibongo sendoda. Thina siphila kanje. So le nto ngeke izikwazi ukuthi yenzeke ngokwelethu usiko. So mhlambe yiyo inselelo esingayiphosela amakhosi. Cause wonke umuntu ngokudaleka kwakhe ubephethwe inkosi or uphethwe amakhosi. Amakhosi maningi kuleli lizwe. Mhlambe singasho ukuthi amakhosi awakahlangani. Yabona sibusisiwe thina esikhathini samanje sile y'mfundiso ey'ningi zabantu abamnyama. Ayikho into esingaprevent-a engidlunkulu yakwaZulu kanye namakhosi ezizwe. Kanye nohulumeni through umnyango wakhe uCOGTA. Kanye nosolwazi esinabo kuleli lizwe abafundile ngamasiko akwaZulu nenqubomgomo nje yabantu abamnyama ukuthi mabahlale phansi labantu laba. Whether bahlala sa-conference kuzoba zinsukwana la okuyodingidwa khona zonke lezi zinto lezi. Khona kuyothi nje kusuka nje uthi lithi ijaji linikeza uhulumeni u-2 years ukuthi ushintshe leya mthetho lo. Sesingangena nathi ngoba phela uhulumeni kuyaphoqeleka ukuthi uma udaba luse ePhalamende kuzoshaya umthetho omusha, igazethwe into. Kube khona ama-public input ukuthi umphakathi uthini wona ngaleyo nto leyo. Bilapho bekuzobe sekuyangena khona-ke into ey'njengalezi zithi thina njengabantu abamele lesizwe lesi sithi cha kule nto le, noma sithi yebo kule nto le. Iyona nto ebesifuneka leyo. But sizoba ngumsindo nje ku-social media sithi le nto izosiqhatha. Kodwa kunabantu aba-active bahamba baye ey'nkantolo boy'lwela lezi zinto lezi. So ake sisukumeni nathi as abantu sizame ukuthi sivikele lokhu okuncane esinakho okusele okuyithi. Hayi kubalulekile kakhulu ukuthi sikusukumele. Mbukeli-ke ungasidrophela-ke i-comment ukuze sizwe ukuthi nawe ubona kanjani ngalolu daba. Sibonga kakhulu-ke uhlelweni lethu ebesinalo namhlanje. Sicabanga ukuthi mhlawumbe kukhulu esikuqoshile nesikuzwile ngoba abanye bethu bese bekuthathela phezulu kakhulu bese bey'tshela ukuthi nje usuwuphasile umthetho usungahambi uyoshada manje uthathe isibongo sikamama. Hayi bafethu nishaye phansi nina enidlisiwe. Akukho sibongo sikamama nizosithatha bafethu. Manje asikho kwamanje asikho. Sesivala ba. Hayi sesivala bafethu ngithi mina
indoda ayizame impela uqinisa amabhawodi kulo muntu aqondene naye, yabo. Zikhona vele iy'nsizwa ezikuthi uma ukhuluma nazo zithi mina hheyi, ekhweni lami bangithanda ngaphezu kwasekhaya. Kunjalo uyabona-ke. Uma uzazi ukuthi umfowenu uyileyo nhlobo leyo, sengathi ungazama ukufihla ibhasi lebhashini impela ngoba manje kuyonakala, khona la konakala khona. Hhayi zikhona-ke impela iy'nsizwa ey'njalo umuntu agcine esethanda abantu basekhweni lakhe. Impela phela hhayi nisikhathele labo bantu labo bafowethu. Ilokho nje Osisi bethu bengadayisi ngezwe. Eyi yabo Nkosi yami. Kusakhona leyo nkinga leyo, hheyi siyaxela bafowethu, siyacela bafowethu. Lezi zizwe zangaphandle esenafika nazo asixabene nazo kodwa phela aningabe senibanika ongokwethu. Siyacela bafowethu. Hhayi no sesiyabonga .